Ngile nto ngiyona. Manje ngiyophuma ngani zami. Ngiyakuphuma ngani zami manje. Buka nje, sengiyaphuma manje ngani yami. Buka nje, buka. Nomnyango lona umnyango lona kubhekdoni njengamanje na-ke usephuma-ke la ifranti ngendlela angene ngayo usephuma ngayo bese phuma-ke kodwa ngesikhathi zikhuluma imoto ilungene ebilifihlaphi ikhaya uNtuli lo uNtuli waseThekwini nomatekisi ubhithi Ntuli nombona yena baba noma yebo mkhulu yena baba noma ngingakuthola impela uyoba njengengane yami engiyizele ngoba kodwa ukuthi azi ngakho ngoba ngangithe uma kwenzeka ngishona ngizocela ukuthi bangangcwabi ngoba bangishisa shelter first ngacela ukuthi uNtuli nomne wabo bangangcwabi bangishisa ngesizathu esisodwa ukushiswa ngeke ngamlandela ngalutho ngathi ngesikhathi engena esibhedlela bengikhipha amagazini bezobuza ukuthi awu uye lo bengigquba athi mebheka athe uye ngesikhathi esethi yena hambani ke nimfake ebhayela sebejikisa inqola beyisa kwabhayela bheke phambili angangibuki ngoba ngiyompokela bathi atshela umfowabo oyipoyisa ukuthi msole ngayifa aze angishisa ayekho umuntu ongcwaba uye njengoba ngamtshela ngathi hlala uphethe ihlamvu okuyothi uzwa kuthiwa ngifile la emotweni uze nalo ungikhiphe ngalo phakathi ngoba ngikhiphanga leyo moto ngobe ngihamba ngayo ngeke izihambe emuntu yona libheke phezulu manje nabagibeli akufanele athi ihlamvu uyongikhipha ngalo ukuze iphephe imoto inomtholo abagibeli ingabe nankinga uNtuli ubhithi nganombone eThekwini amanombone eThekwini makwenzeka kanjani ubhithi Ntuli manje ngoba nenamba yakho ucingo ayikho sondela ba umvuso wenyamazana kuthiwa kuthiwa abakini basekhambeni lengane ivuke yaba ingane yami engazi ukuthi ngangiyithole kumama muphi engangiganwe uyena kuphi kodwa abakithi bakwethu anginabo ngangithi abakwethu odadewethu la bengangishawa ngibakhulisa kanti kubona wabuye ubaba wazongitshela wathi wena awuzalwa yimina wena kulo mama uyena watshela lezi ngane ukuthi ngiyakunikela utho wena ngile nto ngiyona nje ngesimangalo naye umana kodwa ngithi uma ngiyambonga uNkulunkulu wasiza ukuthi ayitshele lezi ngathi mina ngizalwa uyena futhi anginikele utho uqondene nazo mhlawumbe ngabe ngisekho emhlabeni siyabonga le ngane uNkulunkulu wami yebo sesifikile mfethu hey ngicela nje ukuqala nje ngibonga ukuthi mangiqala ngiza kunina ngizokhala ngikhalela isimo sikamkhulu umkhulu ngimanzi ngisamncane ngifike erenke eshowe mangifike erenke eshowe bekumkhulu wethu esifundisa esiqeqeshe ube necontainer ke ngaleso sikhathi ukudayisa ukudla enonkosikazi ithini besideliver ukudla kodwa sisebenza erenke siphila lo mpilo kwaze kwaba ngiyakhula ngiyaphuma ekwasheni imoto kwaze kwaba ngithatha ilicense kwaze kwaba ngishayela amatekisi for 10 years ngaze ngaphuma futhi ematekisini ngakhulisa incwadi ngano 14 sekuthi ngewala ngibambele ngile ematruckini sengibona ku Facebook umkhulu ethuwa abantu ethuwa nezingane khona la ingithinte lento ku Facebook bese ngizama ukufonela abantu abaseduze angithola ukuthi ngiyebonke abantu abanandaba nomkhulu akekho futhi oyihluphayo anhlobo ngamana ngadela mina la engikhona ngabuya ngeza straight la amarenka khona nje yimi kuliwisi phela mangithi ngiyafika la ngiyamfica one into eyangixaka ke mangifika day 1 icondition yale moto necondition yakhe ayi ngahlala naye kwasho ukuthi nami anginawo amandla atheni kodwa nje ngasengifanga ukuthi mkhulu ngizozama ukuthi kube nendlela yokuthi uthole ishelter sikhulume ngokulungisa imoto wena unophahla ohlala kulona unganethwa imvula ungagodoli ngoba mangathiwa vele mhlambe amandla nginawo kwamanje ngiyayithatha imoto yakho ngiyilungisa wena uzobulala nakho yabona asithi sikwenza okuya phambili kodwa wena ubuphuma endlini ungena endlini njengomuntu ophila eSouth Africa so nje ngase ngihlupha wena ngebhuti umduke ngoba cha uyobiza usabela balilanga lele kwangangivuka ngakhuluma nami sasikhuluma naye yebo ngala ukugcina mkhulu
nawu ufika nje la kokugcina. So uye kubhuti uMdulo kaThuleleni nobaba uNjilo wethemba Njilo ngibazi kakhulu ke ngibalandela njalo emsakazweni bangabantu engahlukani nabo 24/7 ngisho kuthiwa ngikho ekhaya ama-earphone awaphuma endlebeni imisebenzi yabo emihle engiyaziyo mningi kakhulu Umkhulu iwona amadoda engibonile ukuthi angeke akuthole ukuphumula ungekho right batrayivile from Emaritzburg njengoba bela Mkhulu abezanga ngoba bengenazinto bakhona kodambuzi kodwa bazele lenkinga yakho bezele lento yakho Mkhulu yabona so mina Mkhulu engakusho nje mina ngangibonga kakhulu ubaba kumina ngiyindoda nje Emaritzburg ukuliwa yimi ngangiphethe so kuliwa neyamastil ngicela wamukela ukuthi njengoba bela yebo ngani bazobuya lento okhala ngayo yama license i-ID into ezolunga le hayi ngani yami ngicabanga nje ngazami ngoba ngeke ngamcabanga ensukwini bathi kodwa bakuthi uyangithatha nje okwesashana ngihlale ekhaya kuye lapha kubo hayi bacela isibongo ngafaka isibongweni sawavezi ne baba kodwa bathi angithi umthetho wami mina ngoba umana mamthetho kodwa ke angisifunde sakamthetho ngesizathu ID uvezi umana naye owangifaka kusona kungafanele ngomthetho wafanele kufaka kwesakubo kodwa ke nami ngiyasamukela sakwavezi ngoba yena lo vezi loyo wabuya kwazongitshela amaqiniso wayengithandile back Uthemba Njilo lokuthemba Njilo Foundation ngithi angibonga kakhulu njena ukuba lana usuku la namhlanje na sino sibusiso lana umfoka ngubo nobaba uvezi okuyena size ngaye bese kuba ke Ithuleleni uMdu iqhawe lami okuyilona ke elithe lingibonisa lento engafikelwa inyembezi ngibona umuntu omdala ikhaya lakhe kuyisemotweni so ke noMdu sahlela ngoba sihlale sibamisana njalo noMdu ukuthi ake sisize sombona umkhulu so ke uma sifika lana uba uvezi into engiyibonile njena bamthatha sokohlanya ngempela oba sithe sifela khona abafanyana debe lana besukelana nabo uyena umkhulu lona and kodwa uma sesixoxa naye sengiyabotha umkhulu akukho nje ukugula ekhanda yinkinga nezingxaki asuka kujona zisuka ezalwa mase sibekela zisuka eseshadile kodwa engazange ashade eshadiswa umuntu wesimame ngokuthatha ama-ID akhamshintshe enze yonke lonto zase zishintshwa ke impilo ke ukuthi ke mase mxosha kwesifazane emzini wakhe ke angabi namuzi wasedecide ukuthi umuzi wakhe ke akube yona ikhumbulena nibonile ukuthi ungena kanjani mengena ungena ngesisu abuya ngene nangefastela so ke impilo ebuhlungu kakhulu engicela ukuthi thina sonke abantu basemzansi eSouth Africa ake siboneni ukuthi yini esingayenza ukushintsha impilo kababa uvezi and uma ebeka izinto ziningi esingeke sayibeka la sifikisela inyembezi sengijabulile emethe wakhulela ke xa kadambuza mhlambe soke sikhuluma ukuthi ngeke ngiye naye emphithi le xa abone ukuthi ke angakwazi ukukhosela khona xa kodwa ke ake ngishiye kuMdu sibone ukuthi ke senza kanjani ke moving forward kodwa nje ngabe ngenze likhulu iphutha mzansi singawabonga insizwe efana nomfoka ngubo lona and ngoba umuntu ovusa inyamazane akakhumbuleka kanti uyena wenza izinto zibe yizona ngempela khulu siyabonga ukukhulisa abafana nalaba wa invest ekukhuliseni umfana ofana nalona sithi asibonge ke bonga mina ngalizakwethu Funa ukuthatha ithuba sibingelele ukuthi siphinde siyabonga futhi siyenhlangano Ithuleleni ngaba sikho la niyazi ka sinamoto thina kuba unjila akekho nanenhliziyana yokulela abantu mina esuke zikanje nami ngithema ngilithola udaba sabona ukuthi ngindlovu sofikele ubani ngoba ngeke sambe sayikho indlela siza la so ngeke ngambikela udaba naludaba babunjile likhona kwasukumela phezulu wena ukuthi no asambeni siyombheka ubaba sulithola ngoba nodaba lithola ngomfowethu nangu ubafo omlelo wokhozi ingozi esiyenzayo ezweni sakhile asiqalike naye ukuthi senze udaba likhona sakusalenza lo daba noma ngeke ngene kulona but uyena futhi osibekele ngecondition kaMkhulu ukuthi kunomkhulu kanje kade angithinta ngalo so ngokuthi ke bekusenza inyanga ukuthi sithole usizo apha until ukuze sibabundlela simtholeke free wathi asisize ngapha siphuthume sizombona umkhulu sizozama umlelo umkhulu ngoba kuningi ngempela ukuthi okungahambi kahle kuyena i-ID impesheni yakhe ufuna uyayithola umshado angawazi ashadiswe kona ngoba noma kuthi i-ID iyalunga ngama benefit akhe usazovela lesi sipoki somshado angawazi okufuneka nathi nami ngiyadla la akakwazi ukuthi angene emshadweni adle nesipoki angasazi somshado ongawazi ukuthi udivorce kanjani noma udivorce kanjani yena ukuze uma eqhubeka ethola usizo kube nje usizo lakho libhekene nje ngqo
Sizozama ukuthi nokuthi uhulumeni amlele akukho nabangavela athole uphahla lwendlu nenhlaka zonke ezingasiza ukuthi umkhulu aphume la. Akekho umuntu ophila South Africa ongahlala econdition kanje. Uma siyakhuluma lo muntu akantolo wanginika le moto ukuthi be umuzi wami. No, siyabonga sizobona ukuthi siya kanjani phambili kanza kwethu. Siyabonga. Nganza kwethu niphile abantu kwethu. Kamkhulu kodwa senza ukuhamba njengamanje wazi ukuthi window sibhedlela izivele khona phakathi sometimes wona-ke lo ngidla kusala indiya mkhulu. lokufunda ukuthi ngiyajabula ama-plastic laba khoma kadoti wona ibhodo lami. Umkhulu-ke wena mawulapha ekhaya unekhaya uthenga impuphu, ushukela, uflawa ne-aromat upheke udle. Yena kukho le pheka edle khona naku upheka la adlela, kodwa lo muntu wayenomuzi, lo muntu wayenayo yonke into khona. So impilo uyigadi impilo ngoba hey impilo kusasa ingakuthatha ikufake la. So kumkhulu la edla khona so bamthatha kohlanya abantu bala kodwa ebengahlanya. Inkulumo niyayizwa ukuthi Indaba enkulu yathi inyanga yezulu. Hayi yathi singabanikeza imbali. Ngalezi khathi imali ayifuneki. Bengifuna umbambe lokho nayo kungakusakudedela. Asikho isimbo nje la. Yazi kunesiko kanakane sikuzokhompisa. Kodwa hayi omunye umsebenzi. Ngena la kodwa yabo kapale kuno kunamathandake yona. Uphi ngeke wasikho isimbo lesiphe nangu umkhulu. Hawu ngamuva ngibona ukuthi ngayinhlaka. Basisa. Wamnje. Ya uphi. Siyacela sikumkhulu. No, sisebonga sisebe umkhudlana onenkinga olala emgaqweni bengahlaya uthathokohlanya. Ngicela usumshene into nje azoyidla. Sisabonga kakhulu makukhona nje esodwa endlini. Awufethu hawo. Nisebenze inyanga yezulu le. Yathi singabanikezi. Woza mkhulu. Woza mkhulu. Awu, kapale kuyo. siyabonga. Woza mkhulu. Nawo umsebenzi wenyanga yezulu. Nawo umsebenzi wenyanga yezulu. Mkhulu sana kupha. Iminyaka bayidonyaka amalekile ngaphumere ngezizathu thizena ngaphuma ngazo kuyizwa wayidonyaka Sukhala kusona. ehlala kusona ngiyajabula ngayo kulala apho. Hayi sangisona sikhathi manje. Shembe umoya kaShembe vele. Hayi. Umhlaba wonke. Mathuleleni ni. Ngibona ikayisuthi nansi ngiyayibona nje Umsebenzi omkhulu ugcwele ihlahla bakithi. umsebenzi wenyanga yezulu nababantu. Kwancwadi engiyithandayo. Yebo. Esibhalweni. Yethu owenza okuhle kimi, owenza okuhle komunye kwenza nini. Kusho ukuthi babesho kuJesu labembuza ukuthi siyothi sasihamba nawe siyothi sasenza ukuthi nokuthi. Uthi uJesu hayi wenza okuhle kunomuntu kwenze. Umsebenzi nje lo msebenzi noShembe wafika wabhabaza leli ivakele lokuzwana. Cha uBP sisasibonga nje uqasha abantu abanjengomfowethu. Abantu kapale kulo lapha ehamba khona. Sesicela isinkwa nje uBP nawe unikelile. Ya. Unyazo upusise njalo.